Shayina madoda lapho eh kushano siyabingelela Nkosi yami. Avululwa nje wenza indlela aphilani madoda. Hawu sisedineni ekamkhulu madoda isedineni. Ekamkhulu isedineni. Yilo lo hora lomthendeleko Zungu Nation. I welcome each and every one of you. Welcome no kepino. Nathi size nepuni insikanda. Ayikhale madoda. Inkunzi ayize nokhezo lwayo bona ke. Bizani bonke abalekanga badinga bonke. Awujobe mfowethu. Ayingukhonzile kabi yami. Ngihlale kubuka njalo ebase. Uthi nabo sebezokweyisa. Yini inkinga yakho? Hayi ngukhonzile mfowethu. Where is the new bed? Ubani uthoko lo? Bengina umbhedo omude kunesitulo mina. Uthoko lo. Yini le uthoko lo? Mawuthoko phela mshele. Bayaqomana uthoko. Nikhonze kakhulu lenkunzi yakithi lena man. Suka. Content yakhe ihlukile. Akekho umuntu ezweni othandwa njengoJobe. Othandela ukuphoxa abantu. Awucabanga abantu bayakuthanda bakuthanda nje baphoxa. Ay kudziya bayishale bahle. Maneneke before nje ngenzeni kubiza ukuthi ngibiza abantu bala ekhaya. Angikwazi nje ukuqala sinama tricks amaningi kabi ukuthi singaqala imatch bengekho ngeke so besiya risk. Excuse me. So besiya risk. So benje siya risk. Manje siqala imatch ezalekha zingekho ngeke azidlala sinama strikes awu 25. So nje nginikene sekenjana ngibameme. Ngikene sekenjana ngibameme bonke. Osphemgazi, Osthembiso Zwane, umama ka-MVP. Bameme nje bonke. Onandi, Osanele. Okay. Ya. Ngisamema nje manini. Sekenjana sizodlala babhemi. Konje ubani besigudla ngabe izolo? Nobuhle. Yes, sonobuhle abaningi kanje. Onangwa la ekhaya nobuhle majobe. Kube ukazi. Kube ubani? Nwabisa. Kube ubani? Abanye sobathola ngendlela. Kube uAkhona, yes. We can't afford Lilitha. Kube uAkhona. Kube uLilitha. Lilitha ngathi usekhona. Niyaphila ke baphem. Akonakele Nkosi yami.
Silapha kwaZungu Nation. Sifike ngokuzokwenza leyo nto esidume ngayo. Yokuvulela ini abantu ngendo. Suka. Sizokwenza lento yokuvulela induku. Seku ntambama seli yakushona nanka mathunzi ase mate wona ngina. Hello? Hi, You good? I'm good. You? Let's go. Oh, Great. wow, Dada. Are you playing matches? No. I was about to go off. Okay. No problem. Okay. Unamanga usabile. Accept ngoba efuna ukudlala wabona hayi ile nkunzi. Ngiyabaleka. Ey, moya makhulekanga nangi nation engibiza nje. Mtsheleni uZulu soza sodlala naye. Ngisalinde abantu bambangene. Hambani emthetho ngisalinde abantu bambangene. Ngiyambona lokho engirequesta la. Wi-Fi yami ngathi iyabheda. Now, I want to network for there. But how are you, Zungu? I'm good, how are you? Hi. Asenze lokho esidume ngakho ke madoda sizovikela umbuso lo kumele siuvikele madoda asikwazi ukudliwa. Let's all double tap the screen. Sibaningi kakhulu ukuthi sisangabe sikuleya number. Sibaningi kakhulu. Double tap the screen kids, let's go. U-times 2 njengamanje fanele bezidlala ngama donuts, caps, money guns. Yabo. Something solid namhlanje. Noma sinaso smoke namhlanje. Do we have smoke today? Kwenzakala? Nabangenile bonke abantu bala ekhaya. Ngithusana. How? Waphuma lo mfazi abona ngomshaya. Hi, Hi, how are you? I'm fine. How are you? Great. You play matches? Okay. One and done. Okay. I don't even have smoke. Double tap the screen kids, let's move. Asizameni ukubaleka ngama double taps ke. Sesiwine ka 26 bafowethu. Let's protect okungokwethu. Asiprotecteni okungokwethu madoda, ngiyacela bafowethu. Ayibambisane nje madoda. Ayibambisane madoda. Ngisaba namhlanje indlela esidlala slow ngayo. Ama-snipers angiboni ngisho esisodwa isniper. Ngiyesaba nje makunje. Hayi makunje ngiyesaba. Uma nje kunje ngisabi. Angiboni ngisho esisodwa isniper. Mathiwa nje qhamuka nje u-times la. Sokwenze njani? He's always eating Lord. Your son is always eating.
Hey, awuphume kimi wena. Let's double tap the screen, kids. Ngoba ngathi smoke asikho. And ngisaba makanje. Where's my daughter? I'm super for. Times 2 ngeke uzube khona uLilitha. Tokwenza nje sisodliwe uzovela snipe untombazane. Uno level bani? Level 21. Uzovela nje sniper. Sibhubhe induku. Umuntu engambizanga la umehlo noGaychain. Kids, double tap the screen. Let's move a bit high. Yazi ukuthi mayidlala nje imanegana eyodwa. Uthathe wonke ama-streaks ethu bafethu. Onke njengoba ngimtshela. Because vele ibe u-500 coins. Uhlala usendlini kodwa uzodla kahle ungafihli. Guys, can we please play for Zoom Nation? Madoda asivikelile makunjena. Asivikelile. Share the live to all the relevant people. Share the live to all our snipers, guys. Hey. Share 2 people. About level 21. Abangafani nje manje egani noma isikanjani. Hey. Kids. Mina ngaphucula ama-streaks ngiyawuvala TikTok ngiyamtshela. Yawathatha nje lengane. Ngiyawuvala nje. Ngeke. Ibiya mama sisebenze kanje. Afethu watch out lo muntu uzofaka imali ngani. Uzofaka igun machine sedliwe bafethu. Asifike ku-500 something. Thank you so much for the match. Luyanda and Dalwete got the mist, and there's someone else who got the mist. Just that I'm Suban. Thanks in Yambua, Wapumuntumbazan. Guys, I'm going to until we get people. Ngek. I promise, ngek. We're gonna get child. And we have 27 streaks. Ngek, this is too much for me. I can't. Let's share the live with the relevant people. Ngek. Asizodliwa sophupa induku. Sizawubhubha induku. Share the live to all the snipers. Ngeke. Share the live, kids.
umthobiso online. Online. Ba online bonke kahle kahle. Ngeke bafana ngeke. Siriska ngama-streaks ethu la. Nibonile? Hayi ngathi anibonanga. Khohlwa. Ngiyawuvala live. Ngeke baphemu aku-wrong uma suvala uma kungavumi. Akukho wrong. Uma suvala kungavumi. Cha akukho wrong. Because sizofosa sithi siyadlala sibucela lokho sesisebenzele kanzima sovala zo inkinga ke mamtolo asinasi sniper wavululwa nje wenzilela avuleka manzi kwahambeka asiphinde sizame but bafethu uma kungenzeki kanje sizovala live ngeke madoda ngeke ngisaba ama-streaks ethu abaningi kabi lapha 7 streaks we can't lose such. Hi. Hi. You're good? Hey, my face when Tosin, share the live. Tosin, share the live to Uncle. Share the live. This is 27 freaking. Double tap the screen, kids. Let's go. Double tap the screen, kids. Let's move. Everybody double tap the screen. Everybody double tap the screen. Niyesaba nje yabona namhlanje nginovalo oluningi times 3 kids. Ngicela noma ama donuts ke kwaba nawo. Ama donuts okungenani. Zama ukuthi ukuqhela kancane ngiyesa. Uvalo lumentanyene. Everybody double tap the screen. Yes, asibuka nje ngenisho donuts. Ha, sophupha into. Siyabonga Nkanyiso. Me follow you Nkanyiso. Guys, times 3 Lord, let's move. Thank you so much Zanel. Bafana bami. Sophupha. Sophupha induku ngeke. Ha. Akukho ngisho sisodwa ukhuluma ngama-streaks wakho ngale. Uthi yini? She's playing on taking the streets. Wafethu niyamuzwa ke. Kuyimanje uzama ukuhlela uyitulo lokwemunca ama-streaks. Ish. 3 people send their rose, guys. Let's reach the target. 3 people send the rose. Thank you so much for the roses, Yanati. Danko, wemakanana siyandinga ke namhlanje madoda konakele. Guys, you guys cannot see. You guys can't see 27 winning streaks. Niyamuzwa ukhuluma ngawo. Niyamuzwa ukhuluma ngawo madoda. Hey, Wonke umuntu. guys, 2 more roses. Guys, 6 streaks. So, guys, let's take out this 27 wins. Can you go and end live video and come now? Uthasiyene kubani? Kenny. Times 2 where guys. is the clips? Let's play donuts caps. Guys, 6 streaks. Level 28 join that side. Shit. Guys, let's take out this streak. So, ha. Lo mfazi ukhuluma ngama-streaks. God, who should I share it? Money come bafethu. Wait. Let me share to our video. Maybe it will come. Tosin, share live something. Let me share to Timeless too. Maybe Timeless will come. Hayi siwina man sidliwa. Listen. Ngiyawuvala.
Ngiyaqala ukuvula manje. 27 winning streaks. Eclipse, where are you? Uncle, please come on. Where is Uncle? It's only Uncle that can do this now. Bwana sibeke lapha phezulu. Ubani? Umthobisi noma uthuli? Guys, uplanela ama streaks ethu uthi ngibote u level balo ngale. Level 12. Level 17. Yeah, no level 27. Oh, Thula umthulisi bakithi. Wafika konakele. Sisovalweni ngivula kwembeswa. Mina ngicabanga nokuvala TikTok namhlanje. Sisibani boza yami. Efuthi ngicabanga ukuvala. Makunje ngesaba. Maningi lama streaks esizowaluza. I feel lonely when things are la. Let's play on the glove, guys. Everybody play on the glove. Everybody play donuts on the glove. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Kids angahle sicefe kusebusuku. Mina kancane nje. Play on the glove, guys. Let's all play on the glove. Let's all play donuts on the glove. Play donuts on the glove, guys. Wethuli nathi ubuwazi sikudinga kangaka. Yabona yaqala ubona sikudinga ngalelo hlobo. I said one and done. All done. Wait. You cannot all done. You cannot just play one game when you have streaks and leave. No. I feel like that's not nice. Thuli got a glove. Zanele We're supposed Mtolo. to play like best of three. And a mist. Lilita, a watch. I can't waste I can't waste my coins. You don't have smoke. Look, you're sitting on 22. Hold on. I'm just coming live. It's my first match as well. I will give you match for this round. I will give you match for this round. No. Please just let's play one, please. No. You're playing on my match. My MVP just joined. One more, please. My MVP just joined. No. Please, one more. No. That's not fair now. That's selfishness. Selfishness. Ufuna ukudla ama utakile maqala akho kwakho yatawa kanti. Kuyakhula lokho. Kuthi my MVP just joined. Ngiyisilima mina ngingahlalela umuntu osejoinelwe MVP. Ngibone nami ukuthi kumbula kwembeswa ngakimi. Kuyahlanya. Wavululwa nje. Kuyakula. Kuze ke waplanela ngicika ukuthi uyawaplanela bukhoma. Bafethu ngama streaks. Let's take these streaks. Bafethu, should we close TikTok today? What's happening? I think let's close TikTok. Yeah, I go wrong. Cause abekho abantu. Yabo. So bezidlala ngama streaks ala ekhaya madoda. Maningi abla ama streaks uthi singawamosha. Izolo besikwazi ukudlala kahle, sidlale bengekho ama snipers sidlala nje kamnandi, siwina futhi because bekhona akhona onwabisa. Siyaphila singezwa wena. Guys, please don't ask about the chocolates on the wall.
Please don't ask about it. I think I did ask his ukuthi let's not ask about it. No, Lily. Lily 2. What's 11? Sathi sabheka lapha athi 12. Angibuzi ngisicela ungipha. No, khona bebebuza, I was not answering you. Ngicela ngoma engiculayo eyivethi mnandi ngenye indlela. Wavululwandle wenza indlela avuleka amanzi kwahambeka. Ladies and gentlemen, let me just laugh and leave you guys because we can't risk. Abekho abantu. Nice man. Good night. Namanje sacula le ngoma. Beyibona ukuthi igcwele ekhanda emfokazo. What a shakes for ngoba nginalo ulwazi. Well, nami phela ngizokwazi as time goes by, yes. But angazo kwamanje ukuthi why kunama streaks awana ama streaks. Yabo. Excuse me, awana ama streaks. But akhombisa ukuthi kade ngiwina ngighost kakhulu yabo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad and a happy new year. Wey, ngibizwa oTeddy bane smoky yezwa. Le lunch buy sobonde nongipha yona. Ngiyakupha. Nongithwanga ngimbone edonsa isimungulu nesandla esithumela kudokotela wemizwa. Uthini manje? Uthini futhi? Nongithiwanga ngimbone edonsa isimungulu ngesandla esithumela kudokotela wemizwa. Ngizwe ngezingududu. Uyangihayela manje. Wenza indlela avuleka amanzi kwahambeka. Wavululwandle wenza indlela avuleka amanzi kwahambeka. Where George, how do you feel after writing that? Like, do you feel okay? Like, do you feel okay? How do you feel, George? Do you love what you just wrote right now? You are happy. Are you satisfied with what you just wrote, George? Jabule, George. Jabule kakhulu. You feel blessed. Ngokungibiza ngosibongo kihle. You feel blessed. That's what you're trying to tell me. Sawubona sibongo kihle. And you feel blessed, George. That's what you are saying. You feel blessed that you called me sibongo kihle. You feel mesmerized. You feel blessed, George. Okay, George. Okay, George. Okay, George. You feel blessed, George. Okay. Okay. Asidlali namhlanje. Asinawo amandla. Bezidlala kwashoda amandla sayeka.
uphetha kweyisa ngisoswe ngublock ngoba yikho into ekuthiwa isibongo kihle ayikho into efana naleyo phetha ukucwenza nje faka ukugcina ingeke mfethu 1000 coins wami ngiwenze njani 1000 coins wakho uwenze njani in what sense like you have 1000 coins you wanna play uthe angivale nje wena uzanele uthi wanna play for the last time nawe uthi 1000 coins wakho wenze njani nithi angivula imatch yokugcina what are you guys saying what are you guys proposing yes usele kanti uthanga yabo umuntu ozongihlanyisa ikhanda uwe nje wena sisiwe ufika wathi angivali ngavala usengimuza ukuthi 1000 coins wakhe wenze njani uthi angenze njani vula imatch manzini share the live iqale to all the necessary people futhi uthe good night azithuli how what's a good night Lwandle exactly uyabuya uzothi 1000 coins wakhe wenze njani do we have a glove qali before we go on a fight do we have a glove I'm not going to open a match a glove singena do we have a glove kade sayophanda phela ngoba ethule njengaphenduli 9 gloves uthule efuna imatch asambe ngiseke imatch wavululwa nje wenza indlela avule kamanzi manje unation umuntu lokho engirequesta lana angikwazi ukudlala nonation I do have a glove and I missed number 1 ish ngeke madoda leshinto uzolwela ukwathatha wonke lama mist ngeke lama streaks ngeke Dokuma kubona mina uthatha udlala imatch njengamanje ayiwina ngo2000 noma adliwa Hello. Yeah, I'm good, you? Hi, sorry. Yeah. Fine. 28th Street. Oh, God, I just came on. I don't have a chance. Wow. Everybody double tap the screen asambeni anti niyabona ukuthi ibaluleke kanjani lento yama streaks wonke umuntu uthi ngena ubebuka wona athuke uzodliwa ke la wembali musuku ngithatha kanjalo why ungithatha kabuhlungu kanje awethu wembozo hawu times 3 kids faka iglove fast noma ingasakho iglove kodwa faka igift enkulu ke times 3 baleka donuts caps and money guns donuts caps and money guns donuts caps and money come on guys do something why faka iglove late kanjena times 3 phelile damn thula ungabusayifaka gift enkulu ungayifaki igift enkulu ungayifaki igift enkulu kwayifaka kwentombazana kwayifaka ngithe ungayifaka uphelile times 3 kodwa kuyayifaka akusazi ngoba ngithi ngizothi asidlaleni ngama-donuts bese sofaka times lo landelayo but it still made something trust me it did something double tap the screen let's all play 2 people send a rose guys reach the target 2 people send him rose imi 2 yama people me send me rose danko Kyabonga awu nkosazana madoda
hayi madoda ibambisane-ke manje khona u-times 2 ozayo niyezwa kids lo times 2 lo uyinkunzi kakhulu mbulazo omnyama kulo times 2 ozoqala uzofaka iglove yakho so sebenzisa iglove yakho mbulazo omnyama so sebenzisa ini iglove yakho avululwandle wenza indlela avuleka amanzi kwahambeka avululwandle wenza indlela. Times 2, guys. Put your glove on, Mbulazo Mnyama. Let's all play on the glove. No roses on the glove, guys. Big gifts and so on. Anything from donuts and up. Touch the glove. Shall I touch the floor? Touch the glove, guys. From 30 coins, donuts and above. Please. On the glove. Donuts and above. Thank you so much. I appreciate you guys a lot. Gloves and above. Gloves and above. Gloves and above, kids. On the... Gloves and manch. Donuts and above. Donuts and above. Why did I say gloves? But yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Wash out, kids. I don't trust these people. Why Valley Live? Uyofonela umuntu angithi. Uno king ngale bafethu. Unomuntu ekuthiwa king level level ba level 20 something. On a missed, guys. Ku last 30 seconds. Nepa, what they want to know in like imagine. Hello, angimthembi kube valile la ngathothi uyidlalela yena. Ngathothi uyofuna ukuyidlalela yena. No, tonto, yesterday, because about the money is no you. Kwande manje. Ngiyabonga kakhulu, ngiyamthanda ugogo Mnisi. That's why nginika imali ngikhumbula ugogo wami. If every 28, so it's going to go like that. Put your mist, I mean. Fake mist. Mbulazo Mnyama uthe une mist fake. Fake mist. Uthe une mist spade, let's go. Come on, Spade, don't be slow. Don't like the live, Spade. Faka imist bo. Danko, siyabonga Zanele. Ngithi nombulazo Mnyama, okay, thanini ukukhuphuka ke ngama-gift because nje manje uzozama ukugiftela uthabe ngaphezulu kwethu. Thanini ukukhuphuka nangeqala. Khuphuka. Danko. Tuli got the glove and the lightning. Zalera got the glove and the lightning. Thank you so much for the match. Thank you to everyone who was double screen. Someone who was sending roses up until the biggest gift. Saqhubeka siyadlala noma khulumani nami ngilalela. Cause uthuli phela usewufakile 1000 coins wakhe. Senze njani sisaye? How? Phela mangithi we ibongwe RSA, when I say to everyone who was playing from as low as roses up until the biggest gift. Isingisi nje leso. Ngibonga wonke umuntu lapho. Noma ufuna ngithi sibanibani ngiyabonga, sibanibani ngiyabona. I do that sometimes, but I feel like it's not fair. That's why I say from the as little as double tapping. Yabo, you can get it from as little as double tappers up until those who send Amaros up until the biggest gift. Yabo, swing bala nayo intombazane lena. Madoda nayo intombazane. Hello. Are you good? I'm good. How are you?
Sorry, I are was you? not, but we can try one match because I was not playing. Okay, no problem. Hey, you got smoked today, eh? Why? Seems like you've been beating people up. 20. Come on, kids, double tap the screen. Let's What, move. 29? You have 29 nuggets? Nah, that from a day ago, not today. 29? That's crazy. Double tap the screen, guys. Play donuts. It's times two. It is times 29, two. that's crazy. Let's Guys, try let's to start. move, guys. Hi, Yeah, Imi. mama, ngilale. Yeah, I'm too late. 29, that's crazy. Guys, it's times two. Double tap the screen. Play donuts. Play caps. 29 Sweet We have a Peter, glove, guys. 29. Everybody play on the glove. Everybody Like play geese 29. on the glove. On the glove, guys. It's times two. Play on the glove, guys. Guys! Ah! Oh my goodness. Okay, thanking any kids. Someone is threatening our streaks. Let me check if the one. Yeah, they have a level. They have a Oh level my god. 27, guys. Wait, ususo, No man. way. What the hell? But someone is threatening With our the level streaks. up, Bigalibi, you're flying. Let's You're play on the flying. club, guys. Everybody play on the club. Oh, yeah. Oh, Everybody goodness. play on the club. Oof, my heart. Everybody play on the club, guys. There's My gonna be heart. something Thank that you is so coming. much, We Bigalibi. can Thank still you. recover, ne? We can still recover, ne? We can still recover. Thank you guys. Two more roses, We guys. can They still can recover. recover. They can Together, smoke. we can do this, guys. Shit. Good Lord, Bigalibi. No way. Like you dropped me a lion today. Guys, we have Guys, I times got a three. lion today. Let's all be. What the fuck? Oh my god. Oh my god. What is happening? What Shit. is Fuck. Guys, let's play on the glove. It's times three. Shit. Let's all play on the glove, guys. It's times three. Come on, chase. Come on, chase, people. Come on, chase. Everybody play on the glove. Everybody play on the glove. Everybody play on the glove. Yes, sis. If we saw this coming. Oh my god. Fuck. What is this now? Eesh. I did not see this coming. Hmm. What the fuck is that? Hmm. Fuck. No, simzamile bafethu. There's nothing I can do.
Two. We did try, guys. Simzameli. Damn. Yeah, guys, simzameli. Simzame kakhulu. Fuck. Shit. I did not see that coming. I legit did not see that coming. Bondomazana njengerequeste nabantu abawu-7. Oh shit. Uyothula you tried ishemu uzamile ukuzabalaza ukusondela. Ayikwasho ukuthi somuntu obefikile ngale ngathi ubesibhajethele. Siyabonga kakhulu Thuli Shem, you played a big part. Buwedwa. Siyabonga kakhulu. What's her name again, guys? Uba igama lakhe konje? Miss Cool. Yazi kube sihulalelile umoya kaZungu ngesikhathi ngithi asiyekeni. Ngathi bengizwe emoyeni. Ngizwile bengishilo kodwa namhlanje ngidlala ngovalo. Ngisaba. I think it's because udlala uyazi ukuthi there is a lot to lose when you lose. Nakhona bakulwisa kangaka because they are seeing these streets. Nation naye uya request uthi akudliwa kabi njengamanje. Uthi akudliwa kabi. Ya sonke besingafuni kodwa ekugcineni sonke sivumile. Ya. Bekumele siwulalela umoya. Zulu location bakithi kuyaphuthuma. Angi-understand mina mama uthi Zulu location kuyaphuthuma. Location yani le? Zulu. Were you once an athlete at tax? Yes, I was. I was an athlete at tax. Zungu. Ngiyabuza ukuthi uthini mawusho kanjani.
Ngizoyisho kanjani into enjalo la ku-live? I can't say that on the live. I remember you now. Who are you? Hey, people, stop requesting me. I'm angry so much. Ukuzoponya mina. While kuyini enithe ngibuyele kuma-match ngibe ngithe mina ama-match angisawadlali. Ngathi angeke ngidlale iglove lingekho. Wathi wena ama-glove awu-9. Ninozanele nangihlohla. Kahle abantu abafana bese babhonya la uwe nozanele. Ngoba ngithe namhla yabona ngithe mangifika first match and second match I'm like I'm not playing matches bafana namhla. Ngiyabona kuyonakala. Ngathi siyawayeka. Wafika wadlala wena. Wathi umusuka lapho. Wathi asivale. Ngathi ngivalile. Wathi asibuyele khona. Unama-glove awu-9. Mase sibuyela khona uzobhonya mina futhi. Eish. Fuck. Ngathi ngishonelwe. Yo. Singathi ngishonelwe. Zongo ungubani na? Uthula ungangibhetheli minezo. Cha. Fuck. Yeah. Yo. Nisibonile kodwa snap esishayile ubani ubhekela ibheki. Wemanzi. Yeah, mom. Yo. Ukuba umoya siwulalelile mangithi uthi asingadlali. Ngisho ukuthi lala. Uyabona wena ungigulela ka-1000 ke wena. Uphela komuntu ongigulela ka-1000. Bengixoxela nabantu mina. Wafika. Yafika umuntu usisi. Bathi kimi ngiyenzeni 1000 coins ya. I'm like 1000 coins yani uthe asilale. Sathi siyalala. Wathi wena ngislow ngisele. Wathi abantu uthi uvula imatch Zungu. I said I'm not playing a match if I don't have a glove because I did not see any gloves today. Wathi wena ngina 9. Mamntu wenkosi. Ngithe mina ngino-1000 coins, 1000 coins. Waze washo nawe wathi sengufakile. Kusho ukuthi angisenalutho. Ubuyela kanjani ke emntwini wesifazane? Ubuzosho ukuthi wena
uthi ufuna imatch eyodwa mina uze wathi ngislow nama-glove awu-9 Ima ngibuza ukuthi kumuntu wesimami ubuyela kanjani? futhi yazi angimlokhu njani kumele ngilokhu nje ubonile ukuthi akaze ngichofe lutho Ngisho kahle ngithi lala ngoba umuntu wesimami wena ubuyela khona. request mina siqedile imatch ngahlala kanje wa-requesta yavela lapha one of the moderators wathi accept yangena imatch ngapress u-accept mayithi play Wapresela simakade wapresela ubutshele bani wena ukuthi wena kuma-gloves awu-9 uthi uzosebenzisa 1 ubutshele bani mina imatch ngiyivalile wayivula wena Qhoziyasi hayi boss makade angizange kanti people anisafakazi ngani angikaze ngithi mina kuvulwe image ngithe mina lala wathi vala lapho ngathi hayi sengivalile angisadlali ma-match ngixoxa nje nabantu right wabo bazothi wena u-1000 coins wami ngiwenzile yazi ukuthi ulokhu ufaka ngoba uphelile phambi kwakho uphele phambi kwakho ngasho-ke ukuthi wena njengoba uthi kade kuvulwa imatch ubuthi akuvulwe yodwa imatch because ngithe mina wathi wena manti ama-gloves so ngithi mina hayi cha shuthi usehambe baze bathi abantu shuthi usuhambe wayohereza usuhambe wayophanda basho njalo ngithi mina cha okay kulungile beninozanele futhi angimazi sepheleliphi nawe Zungu yes guys angifuni ukuhleka ngikho right yo angikho right ubusuku bambonakele eniyajabule kanjani nezwa iyafeka enenkinga kahle into engiyibukayo ukuthi mina bekufuna ilayoni uqobo leya yakho bekufuneka ilayoni lapho besingadlula ngelayoni kuphela kodwa phela nayo bengayifaka angithi ngenile yangokudlala eyangempela wasulalelani ke nayo bani uthe manje ilayoni leyani yokudlala uthini mate bekufuneka ilayoni yoqobo imana uthe nothi ini angikubona ngakahle ubani loya umuntu wasimakade lento uyifunde wena ngethoni yakho errong lo muntu uqobo nosileya ena basho kabi lo muntu sisa kahle khona ini ukhithi lion kube khona ilion so lo muntu usho ukuthi ukuba umlande ngelion le enkulu bese asengisho ukuthi yena wathulelana nayo yabo wena musukuza ngalesi iphimbo lakhe libhedayo ukuthi ufunde ngethoni yakho wena uyifunde ngazathi uyadelela lo muntu kanti ubesho inseni udelele kambi udelele kanye naleya ntombazane engayazi next time ubuye nelion yakho ethi wena uhlukane neyamfansi mina lapha ngobonisha umehluko-ke yazi hawu mina ngabona ibhubesi nje ibhubesi ngakanani ayawafani phela ayileya ngilibone leli elikhulu ngangalibona but ngalibona kudala ngisaqala kulokhu kufike umshengu so angisalikhumbuli igama lentombazane noma isikhulu it's fine ngiyamazi hlale vele manje so wezungu yangidini wezwathi nami ngicasula futhi nginozanele ngcono-ke wena ngihlohle naqede ngahlala uzanele akabona nangalikhanda akasabona nangalikhanda uzanele ingihlohle waphuma ulali kambi
Unfortunately, ngizolala embhedeni omusha ngikwazi. There's no way. Angathi ngathi uyagibela ushone phakathi. Awungeke ngifuse ukuthi uhambe la. Awungeke ngifuse ukuthi uhambe. Yo, kuyahlekwa noma kushoniwe. Eish. Futhi kahle kahle sinesikweletu sabantu abathathu njengamanje. And bayakhula instead ukuthi behle ngiphatha kabi lo nto yazi. Uba amakati. Yini amakati konje? Amakati. Hawona la makati avela kanye angaphinda abonakala. Angiwatholi inkinga futhi manje. Nayizolo ngiwacheckile ngangawathola amakati. Yini bo. Amakati agwaza kanye bese yabaleka. Oh, sazami nokungirequesta ke manje ngibona mina ngi-live every day. Papa yini bakithi ngikhiphe ezongilala. Sengilala kwangempela ke manje. Yabona ke manje ngiyalala. Ngilale mangithi singalali. Ngilale. Umuntu ongalalelanga la wena umuntu ongalalelanga. Mina ngishilo ngathi lala. Yabo ake ngithule. Ngishilo ngathi lala. Ngaze ngaphinde kwesibili ngathi lala Zungu. Wangangilalela ngisho sengikuhloniphile ngakubiza ngangekho. Lalela kahle sisithule. Oh, lale kahle sisithule. I know wena ithelele namanzi mina nawe. Ayithelele nenhlobo. Yeah, ayike. Akusenani bafethu, one of those days sivumile sizobuya. Ngamanye amandla. Ya sizobuya. Asesiningi lesasimoke esishawe ngaso. Wesiphathi besiseduze so kahlahle ngingasho nje ukuthi sishawe ngo 17,000 coins kuphela. Yeah. Bekuba konje 37. Yeah, beku 37 620 thina. Hayibo Zungu besiku 24 ufuna ukuthini? Angibonanga ngisho ukubona vele avala amehlo. Ubungeke vele ubone. Bungeke. Bengiyanyise. Nawe. Nawe. Yabo nje mina make sadliwe ngisuke ngingasaboni nanokuthi ithini inamba lapha phezulu. Ngisuke ngibuka wena mnikazi wemethi osigilile. Wasilandela amafubesa ngempela. Bafakeni lapha because it was not a lion. Ngibonanga ngisho ukubona. Because ufike wadlala wafika ku 9,000. Ngubani mbo? 1,000 waya ku 24,000. Wasuka ku 24,000 waya ku 33,000. Azini lama gifts ebedlala ngawo. Ayavela yini kwena ngesikhathi gift omunye umuntu? No. Kubona kukhuphuka inamba nje. Nathi sibona kanjalo ukhuphuka inamba kuphela. Ubenyuka ngama Galaxy? Ngeke. Akwazi. CLI yini CLI? Ithi ngibheke manje. Konde you CLI? Sengifuna ukubuka naleyo ngozi phela kusho ukuthi ingozi le. Mana ngibheke. Galaxy weza ngani? Siwa yini CLI? Oh ya, mama ngibona. Yini lebedlala ngayo baphela? Khona lion engenile? Akwazi usingayi lion. Asisho uthuli sisho untombazana. Ngelio weza ngelio and lion. Oh, kungeni lion. 34,000 Leo lion. Okay.
sishawe bafethu asivaleni live. Unation lokho engirequestile and I understand ukuthi anginawo ngishawodwa amandla. Anginawo ngishawodwa amandla angiphelele. Mangibizwa nawo nation ngizoba yini? Ngizoba yini? Hawu kodwa ke Thuli level up. Njengoba ngicela nje ukuthi level up manje. You are on level 27. Awu suka. Sibonga ukodwa nje kuhlo sukwini ukuthi uThuli ku level 27. Well God. Congratulations Nkosi yami siyabonga. No, nami ngisaphuma ngisofuna into yokudla ngeke. Uze ngilale ngendlala phela manje. Ngisaphuma ngisofuna asidlale donation. Kusho umuntu ongaza gift nakanye empilweni. Uyabona ngithwele udonga ngeqolo kuyimanje. Bafowethu asivali namhlanje sekonakele. Asivaleni namhlanje sekonakele. Siyabonga kakhulu to everyone was here. Ukudla waye ebusuku. Ngilambile nje. Angidlile. Yeah guys asivaleni manje. Ngiyabonga kakhulu konke umuntu obekhona. Appreciate you guys a lot.